don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to Amavenzo to TV. It's the Petro Premiership. Lolo Pirates 1, Mamelodi Sundowns 2. I'm joined by Umabaso. Hiya. Yashaya Sundowns. Kwamele sivume. Wazilana mina ngeke ngisabe ukutshela iqiniso sizelana ne. Yes. Sithi sizoqula ingoma. Yokuthi asina ndaba nokhumalo thina sothatha iligi. Asina ndaba nokhumalo thina sothatha iligi. Asina ndaba nokhumalo thina sothatha iligi yathatha thina. Ebuhlungu Rodman abana lento enzeke namhlanje akekho bekayicabangile. Yes, ibhlungu. Yes, kodwa ubaba uKhumalo uDr Khumalo akayiyeke lento ayenzayo ukuthi iSundowns ineyinkinga. iSundowns ayilindwe ilungise izinkinga zakhe khana azodlalwa amagame. Kulmelani baneyinkinga abantu abasishayile. Labantu bayashaya kodwa kuthiwa baneyinkinga. And ukhulumela lento lokuthi iSundowns ineyinkinga ingaka qualify kuya le kuma group stage. Wathi ineyinkinga ya qualify ngayo lo Lionel Somloya. Wa qualify isi team yahamba. Wabe washaya nge2 goal le ushaya 2 washaya 2. Wazi ngani ukuthi singamkhomba indlela alandele lo Ribeiro wakhe. Akahambi. Osengeke sithole bona thina. Kusho ukuthi Mzansi ifile ngalamakulu esingawazi. Awangaphandle. Ahambe la. Balula lipola le. Asaleleni lamakulu. Babula lipola le. Salwa ngo Ribeiro sithi Ribeiro. Sathatha ke le ngoma ethi Ribeiro uka. Ribeiro hey alambona Ribeiro. Nangilolion wa. Awufiki. Awufiki. Azotela amakulu. Rodman ubaba Khumalo akahlukane nePirates. Akayeke. Sinobaba thina wahamba isikhathi eside wagudla ngehlathi singamazi ukuthi uyiphi. Kodwa samfuna sangamthola. Sithi samcheka simbona lo baba lo. uJerry Skhosana noma uJerry Skhosana. Sathi samcheka uJerry Skhosana simbona ukuthi uhambe ngandlelaphi. Wathi ngiyabuya ingane zami. Wasibiyela nenkanyezi. Wasiphilela inkanyezi. uKhumalo wahamba ngehlathi esingalazi ukuthi ugudle ngakuphi. Yini into abuye naye eMzansi. Wazothi iSundowns ineyinkinga kumiswa amagame. Maphi la magame kumele amiswe. Ayamiswa amagame usishayo ngalabantu laba. Hayi.